Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Mina Production ubingelelwa umxolisi mfana kadla umazala phansi le inkandla emahlathi eminyama uma ngabe uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi ungenze iqiniso lokuthi subscribe maqedwe le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje wenganza kwethu iyaqhubeka impi yombango phakathi eqenjini lomkhonto wesizwe njengoba ke umnumzane uJabulani Khumalo namhlanje kade ke efake enkantolo umnumzane uJacob Zuma ngesithi ke ufuna ukuba asuswe esikhundleni sokuba ke umholi weqembu umkhonto wesizwe bese ke kubengwa yena uJabulani umfoka Khumalo. Inkantolo ke ibalalele namhlanje icala ke lisazolokhu liqhubeke njalo lilalelwa ukuthi ke engabe liyophela kanjani. Njengamanje ke ngilethele zona ke ukuthi ke amalunga omkhonto wesizwe ave seadinwa kakhulu ngalesenzo ke sakhe umfoka Khumalo kangangokuthi uthe uma ngabe ke sehamba nama security akhe kwasekwenzeka isigameko sokuthi ke abantu baqaleke bamlwise beshaya imonto yakhe abanye ke bemthethisa abanye ke bemxosha bethi ke lento ayenzayo iwukwedelela nokudida umuntu omdala ngoba ke eqaleni sonke siyazi ukuthi ke umfoka Khumalo wayekade eshilo ethi yebo ubeka yena umnumzane Jacob Zuma njengomholi waze wenza ivideo waze futhi ke walokhuza wabhala ngisho ke incwadi lezo incwadi ke uyayiphika ke njengamanje ukuthi yena nje akakaze ke akwenze lokho ufuna ke umsholozi susiwe bese ke kungena yena esikhundleni sokuba ke umholi womkhonto wesizwe. Nganza kwethu mina angiboni ukuthi ke mangathiwa uJabulani Khumalo uyalwina lona lelo cala ukhona umuntu akayosala naye kulelo qembu lomkhonto wesizwe mangaba abantu bemlwisa kanjena ungitshele nje ungaba umholi kanjani abantu bekulwisa kanjena bekufanele ukuthi yena hlapha ongcono avesane sale sezehlisa bese kamukela khona ukuthi useyilunga nje lomkhonto wesizwe elifana nawo wonke umuntu mhlambe ke naye beyomthumela khona eParliament afike kamele umkhonto wesizwe kodwa ke indlela asenze ngayo leli qembu lomkhonto wesizwe selibulele ngohlangothi lakhe. Ngicela ukuthi uyibonele ukuthi ke isimo sibe kanjani ngathi ke abantu bemlisa. Security.